Welcome to Umgosi no Magazine. I am uMagazine. Umgosi wethu namhlanje bazala bamzisa is about Lwandle Mseleku noMpumelelo Mseleku. So on episode 4 of season 7 of Uthando Nes'Thembu, Mseleku was talking about I was talking to inkosana zakhe. So was talking neinkosana zakhe. Angithi boyithu ukuthi inkosana, so I don't know inkosana yiphi, but one of the videos ngeke ngabuza ukuthi inkosana umuntu onjani. Kwathiwa lo mntana kaMamkhulu noma ngaba mncane ekselayo inkosana, that means uLwandle uyinkosana kaMseleku. But ke bazala bamzisa we are not there. So uMpumelelo Mseleku uke washo ukuthi yena bekanesipho sokusiza abantu, yena nobaba omncane bekuwabantu abasiza abantu emphakathini. That means bebasinda abantu engathi it's like ukuphilisa abantu, prophesy. So ngamanzi, but they were helping amanzi namakhandlela. So le gift le engathi ihlupha abantwana bakhe manje, seyihlupha abantwana bakhe, which is uMpumelelo Mseleku noLwandle. And uMpumelelo bekakhuluma nobabakhe ukuthi bona they were thinking of ukuthatha le gift basiza abantu, bathathe le gift serious, basiza abantu, baqhubeke la ubabakhe nobaba omncane wabo bagcine khona, since ubaba nobaba omncane bahlulekile. But uMseleku one thing abathotshele yona ukuthi le journey is not an easy one, and le journey ifuna ukuthi ube serious. That means le journey bafoster ukuthi bashade. Guys, we know that uLwandle ke siyabona la kuma pictures unokumpost umuntu wakhe, but akakam introduce to us. Angifuni ukuthi uyifamily because akakaveli ku family, we don't know yet, but to abantwini akam introduce. So that means uLwandle naye he is forced to get married now if ufuna ukuqhubeka ngalesipho. But ke bashilo ushilo uMpumelelo uyibaba lapha kule yamndeni, uyesho ukuthi ubani uzenzani, uthi yena uyenza whatever beyenza ubaba yakhe, then uLwandle uzoyenza whatever beyenza ubaba omncane. Uyayiqonda? So sifuna ukubona ukuthi igift is this journey yami izohamba kanjani. But mina I do know and I do trust uLwandle. uLwandle, you can see he's focused guy. So uLwandle angayithatha lento noma ngabe ingaba nobunzima obungakanani, kuzoba ngcono, izoba nenkulumo eziless because of ibehavior yakhe. uMpumelelo already nje abantu manje abamfuni ukumbona because of izinto azishoyo on social media, izinto azishilo on izinto ayishilo on izingane zeThembu, and izinto azishoyo manje on Uthando Nes'Thembu. Akabukeki njengomuntu one direction, akabukeki njengomuntu oyazi into ayifunayo. But we'll see ukuthi kanjani. If ufuna usizo nihlale KZN or you have money to kuye KZN, ungayozama kuMpumelelo noLwandle. But bazala bamzisa, that is all for today. Please don't forget to like, comment, share and subscribe. Nginithanda ukuya nokubuya.